Sizokuzikhazimulela unguJesu wamabandla. Iphinde lithi sizofakazela lithi izwi lenkosi onendodana yokufakaza. Siphakathi kwale ndawo yaseHamasini. Ilona lowo mntwana kaNkulunkulu unabo ubufakazi. Ongathi akanabo ubufakazi ngabuya esikhohlisa. Ngizodedela lelo thuba lobufakazi kulesi sikhathi ofakazi abawu-5 babe-5 minutes egameni lenkosi yethu Jesu. Lisho ngalo izwi onendodana yokufakazi. Cela ofakazi egameni lenkosi yethu Jesu. Balinde waze bafike bami. Haleluya. Ofakazi nawo bazosho ukuthi ubani wakwabani uvelaphi egameni lenkosi yethu Jesu.